Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. uNkulunkulu-ke engathi-ke angakuhambela ehlale nawe, ekuvakashele, ekubusise, iguqule nje impilo yakho ibe yile oyidingayo wena, izinto zihambe ngendlela ofisa ngayo. Ngathi ngimnya ngempumelelo ingavuleka yonke. Njengoba uNkulunkulu esasiphe lesipho sempilo, into ithi sinethemba elikhulu lokuthi izinguquko ezinhle ziyeza empilweni. Mina-ke nguPastor WeNingi, daba olwamaphupho. Sibheka namhla iphupho la likaWandile wakamngoni. Uthi sawubona pastor, ngicela ukubuza la, kusho ukuthini uphupha ubhukuda kwi-swimming pool? Sekuyinjwayelo. Asikusho ukuthi ngana kwethu. As long as i-swimming pool kuyi-swimming pool ehlanzekile, kuyi-swimming pool eclean, kuyi-swimming pool ekulungele ukuthi ungabhukuda kuyona. Lolu phawu esingalithatha njengoluhle olungachaza izinto ezingaphezulu kwey'nhlanu kuncika nje ngomuntu ngoba komunye ngasho kunye, komunye ngasho kunye, kodwa-ke asiyibheke kanjena. Uma owokuqala umuntu kungenzeka uma uphupha ubhukuda kwi-swimming pool kube uphawu osuke luluhle kakhulu, lubika la ukuthi lindela inhlanhla, lindela ukuhamba kahle kwezinto, lindela ukukhanya empilweni. Kanti okwesibili kuyenzeka umunye umephupha ebhukuda kwi-swimming pool kube uphawu osuke luchaza ukuthi mhlawumbe seyisikhathi leso ukuthi lowo muntu loyo azihlanze kuyinkinga noma ayihlanze kumathunzi athile noma azihlanze emzimweni obuthile bempilo abhekene nabo, noma-ke kunesidingo sokuthi abhekane ney'nkinga ongenzeka zimkhungethe zingamanje, ongaba yiy'nkinga ezifaka phakathi amathunzi athile, ubunzima obuthile, amashwathizi ekufuna angathi angazicleanser from all those things, uyayibona. Kanti okwesithathu omunye kuyenzeka uma ephupha la ebhukuda kwi-swimming pool, kodwa kuyena kube-ke uphawu osuke lisho ukuthi uwumuntu mhlawumbe wembethwe nje imimoya, yabona, isiphiwo sikamoya, okungaba mhlawumbe umuntu onalo idlozi, omunye ume nesithunywa. Abantu laba abanye abangaphuphi nje imifula kuphela, kodwa even ama-swimming pool amakhulu amahle achwathile bayawaphupha behleli kuwona, benjalo lokhu beziphupha bekwi-swimming pool, beziphupha besemanzini. So kungaba uphawu njalo. Kodwa kwesine omunye futhi kuyenzeka uma ephupha ebhukuda kuyona i-swimming pool kuba uphawu osuke selichaza la ukuthi lowo muntu kunezinguquko ezizayo kuye, okungaba inguquko ezithinta ukuthi angahle ahlabane kwezothando, mhlawumbe angahle nenjabulo, kwesinye isikhathi angahle anethezeke noma abe nengcebe ethile angahle ayithole endaweni ethile, noma-ke kunemali esuke angahle abe nayo futhi, uyabona, empilweni. Kodwa kazivale-ke ngako ukuthi kuyenzeka omunye umuntu uma ephupha ibhukuda kwi-swimming pool kube uphawu usuke lichaza la ukuthi maybe njengamanje sekuyisikhathi sokulo muntu azivuselele noma azibuyekeze noma azilungise mhlawumbe indlela acabanga ngayo, yabona. Okusho singasho ukuthi perhaps lisho lento ukuthi uma ukuthi kade uwumuntu onemicabango emibi, nemicabango engalungile, sefuna uvuselele ukucabanga kwakho okuhle, ubuyekeze indlela ocabanga ngayo, ulungise indlela ocabanga ngayo. Try by all means ukuthi now purge yourself of negative thinking, yabona, of negative maybe perception of things nje empilweni. So ungabe into nje ukuthi you have to purge yourself of all these things ezingekho right, mhlawumbe indlela ocabanga ngayo, indlela oviwa ngayo abantu, oviwa ngayo ezinye izinto, yabona. So ngaba into kanjalo komunye umephupha engathi-ke uzibhukudela laphana kwi-swimming pool. Siyabonga-ke uNkulunkulu ngathi ngathela umusa kini nanonke. uNkulunkulu evule nje amasango empumelelo, enibusise, niqhubeke niyeseke i-channel ingane zakwethu. Ngokwenze njalo nani uNkulunkulu engathi-ke ngabe sephunde ahambe nani ibanga elide lempilo, ukubona konke enikudingayo nenikufisayo ukwazi uku-achieve. Njengoba usibukelela ivideo le, akhona amavideo esiwenzile esikhathini esendlule, hamba wabheke futhi kwi-channel bese ubuye ulike lena namanye futhi walike, bese-ke uyaqhubeka ngokuthi upress lapha-ke i-notification bell, lokwenzela ukuthi
ukuthi-ke every time sifake ivideo ukwazi ukuthola ama-update, nanokuthi-ke bonke abantu abasubscribe kwi-channel siyanxusa iy'ngane zakwethu ukuthi-ke nivakashele i-channel from time to time ngoba ngihlezi sifake ama-video every now and then where you can learn, because you don't have to watch videos because maybe usuphuphile. You can watch videos just to equip yourself with knowledge, so that the time uphupha already you are aware of the meaning or a possible meaning of the dream. Uyabona usuku nawo sesikhanyile, so ngiyabonga.